Bathi nginesho abanye wena bayibuza ukuthi eyande meeting. Nani niyazi ngibhilivele ekuthenini nesiqede zonke intombazana. Ya shosho. Wena madoda. Sekuhambe lapho kwazafika isikhathi lapho ngibona khona ukuthi singamajidi lento esenzayo i-wrong. We should learn to love and appreciate our beautiful women. Wena ungathanda mangase uze kuthiwa khona umfana ofe wacabuziswa kumaswa mshiya kanjani? Ayilutho mfana. Phambi angathanda ukwenzelana. Uqonda ukuthini kahle kahle Mshaywesinqa? Ngiqonda ukuthi funa eseka ama games. Funa uthola umuntu obonayo ukuthi ungaba ne-future naye. Isikhathi sobusoka sisekho madoda. Khula thina sisebancane. Nawabona amaphutha nje wako baba bethu kanye nobhuti bethu. Besenza amasoka, bengazi ukuthi benzani. Bathola ingane, babaleka, abanye bayiphika. Madoda, sikhula kanzima emhlabeni. Madoda, i-future lele kuthini? Thina madoda kusasa, we can do better. Siqaleni manje siphathe njengamadoda. Eish nangoke nomfana futhi hey. Bafethu, angizile ngokulu besathunywa Mshaywesinqa kuphela. Thumela Mshaywesinqa. Hayi, uzathanga nginike la. Okay, Bosslady. Sana mulanda, ubuza khona uyanda. Unezela yena manje kaphuthuma. Luyan, uluzela iqhumeni manje. It's about Bosslady kaphuthuma. Oyazini, ngiyabonga Bosslady ukuthi usufikile. Welcome. Sengela mina lo? Konke kwakho. Sweet. Unjani Mshaywesinqa? Ufunani empilweni? What a nice question. I want to be Bosslady. Ngathi uthanda ukuba boss nje. Kulenza ujwayele. I know, relaxa. Wena ngichazeke kakhulu. Ifuna uba indoda enomuzi, onokuthula nenhlonipho. Base ngiba i-actor edumile. Nize ngifike ezingeni la Denzel Washington. Kuhle lokho yazi. Ngiyabonga, wena ufunani empilweni? Ngifuna ukuba intombazane ezimele nemali yayo. Ngibe actress edumile. That's nice, yes. Don't worry, Bosslady. Yonke into impossible. Yazi ngiyayibona nje sesifuna ama-award sengilapha ndiphambili semkhulumo. It is not easy. If it was easy, there would be no Bosslady. There would be no Mshaywesinqa. Bosslady Mshaywesinqa iscam ufucabuze nje mase kushiya kanjalo. Nginabufakazi. Mshaywesinqa mina ngicabuza angishiya kanjalo. Nami. Qinisa Mshaywesinqa. Ngasaphindile. Ladies, mantombazane, ngiyazi ukuthi mina itshana ukuthi sengidlisile ithini. Well, I'm back.
abafana bazohlezi babafana uthi muhle unemali wahle ngaba ntombazane ngaba. Yes, boss lady. Machete, ngiyazi ukuthi basenetshe usangidlisa ithini, but now I am back. Sicabuza kasani manje? Bayiqinisile ushaka ukuthi uyisilanda, uyisidodla, umuhle noma umubi. Sicabuza kasani manje? Cause who are we? We the boys. Who are we? We the boys. Who are we? We the boys. That's all. Okay, it's prime time. Let them know who you are. You know it's game time, cause all you see is blue stars. By far the most die hard. We rep it to the death. The star is so iconic like